Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngumfakazi okhulumayo. Nami ngithanda ukudlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu angenzela kona ezinsukwini nje sekuyophela inyanga ngenkathi ngifunda abaseRoma 10. Ngilokhu ngikhuleka bekunesimo ebesingesihle ngomsebenzi wami engiwenzayo, umsebenzi engisebenza ngabantu. Kuqhamuka imeseji ethi ngeke ngiyithole imali yabo fanele bahole. So hhayi, ngakhuleka uNkulunkulu wawuzwa umthandazo wami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba uyashesha ukuza, uyashesha ukuphendula. Ngithi nje uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Amen. Baba ensibande ngiyabingelela entabeni kaJehova nase ekhaya leZwi. Bazalwane ngithi angimbonge uNkulunkulu nami ekuseni kulomkhosi ekade nginikelwe kuwona kusukela nge-25 zikaDisemba kuze kube zi-3 zikaFebruwari. Kube zikhona izimpi endleleni kodwa uNkulunkulu ewanginqobela. Kwenzekile-ke ngomsombuluko ngathatha indlela yokuthi ngiye edolobheni ngomsombuluko. Yes, ngahayikha imoto ebiya umistress ufundisa enquthu. Hayi uhambe elayisha nje bonke abantu endleleni, hambe bayehla bayagibela. Hhayi-ke mina-ke kanti sengishiye ifoni ngihleli kwi-back seat, yaphuma ifoni yasala emotweni ku-back seat. Hhayi-ke khona lapho-ke ifoni sengiyabona-ke sengehlile emotweni, ngithathanga phone number, angimazi lo mistress, ngimjwayelene ukubona edlula esitradini kodwa angimazi ukuthi uhlalaphi khona la eShoba. Hhayi-ke bazalwane, same day omubi wahlasela umntwana wendodakazi, wagijima la endlini, una-3 years, uyagijima wawa wakhubeka, wazigavuza ulimi kwagubheka umgodi owesabekayo olimini. Naye-ke hawu sengidibana nabo edolobheni, hawu senilapha nani na, kwenze njani? Sebengixoxela-ke ukuthi hhayi kusale kwenzeka lesi simangaliso-ke. Ngiyambonga-ke kodwa uNkulunkulu ungedlulisile kulezo zimo. Njengamanje nje umoya wami ukhululekile, ngiyazizwa ngilula ngendlela eyisimanga, ngiyazizwa nje nginenduduzo emoyeni wami. Ngithi angimbonge-ke uNkulunkulu bazalwane nonke. uNkulunkulu ngithwalile bengihlele ngizwa kuthiwa lo mkhosi wey'nsuku ezinde unezimpi ekugcineni. Hhayi ngizibonile nebengithi ngugadile, ngithi ngigade ukuthi uzoqhamuka ngapha, omubi uzoqhamuka ngapha, waqhamuka ngendlela ebengingayigadile bazalwane. Nokho uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu, ungithwalile kuze kube manje. Ngiyabonga egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu, ngisho uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba, ngibingelela umama, ngibingelela abazalwane bonke ekhaya leZwi nasendlini kaJehova kuyabonelelwa. Baba, bengithi angidlulise la baba ubufakazi, phakamisa nje amandla kaJesu, umsebenzi awenzayo ey'mpilweni zethu. Kuke kwathi angingene emkhosini ebengingawazi ukuthi uwani, nebengingachazelekanga nje kahle, kodwa ngayizwela nje engathi ngingangena emkhosini. Ekungeneni kwami emkhosini siye sigibele imoto eyodwa esitafu, sigibela yona njalo ekuseni masiye emsebenzini. La etheksini kukhona untombazane nje usekhulile, uney'ngane eziwu-2. Uthi kumina uzocela ukukhuluma nami abanye masebehlile. Uma sebehlile-ke abanye abagibeli, useyangitshela ukuthi akasalali neze kahle. Uthe mecabanga kwambuleka mina ukuthi mhlawumbe khona into engingamsiza ngayo. Uyachaza ukuthi ingane yakhe inento eyibonayo, iyabikelwa makuhlwa, iyabikelwa nje ukuthi sekukhona lento le ezofika, egqoke into emhlophe engabonakali iy'nyawo zayo. Uthi-ke yaqale yafika yayinyoni, manje ngisho kuthiwa uyithume esitolo
ibuye isigijima ithi ivinjelwe yilento. Ngike ngathuka baba ukuthi manje mina ngizokwenze njani, kodwa ngakhumbula baba ukuthi siphila ngoRomans 10:9 linamandla baba. Ngihambile-ke uma ngibuya emsebenzini ngaya khona ngayicela ingane saguqa sasho abaseRoma 10:9 balandela emva kwababa. Ekuseni useyangifonela umama wakhona ngoba ngike ngathi ngiyamfonela ngifuna ukuzwa ukuthi balalile yini emva kwesikhathi eside bengalali. Wangalibamba ucingo uthi-ke baselwe ngendlela abalale ngayo, baselwe. Wabonga baba, wathi ngesikhathi ukhuleka emva kwakhe bekungathi usendlini, wathi mina bengithi umfundisi wakho omaziyo. Mangisho ukuthi hayi ubaba osegruphini, sikhonze egruphini. Wathi ubethi umfundisi wami engimaziyo. Wathi nje ubeyizwela nangalesa sikhathi ukuthi liyahamba manje idimoni. Uthi-ke baba balale kahle. Ngiphakamisa udumo kuJesu baba, nangawe nje akwandisela ukuphila kwakho. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Yesu Kristu uyinkosi tata. Ndiyabulisa egameni likaYesu. Ndibulisa kubazalwane bonke basekhaya leZwi ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba siyabonga indlela osiphethe ngayo, indlela osifundisa ngayo tata. Siyabulela kakhulu. Ndingene ekhaya leZwi tata, bekukubi kuphithene engqondweni yami. Ngikholwa kodwa bekusenzeka ngathi andikholwa, kukubi. Ndinamaphupha amabi, ndiphupha ndisidla tata, ndiphupha ndilalwa zizilwane, ndicindezeleka. Kodwa ukungena kwami ekhaya leZwi kunomohluko. Ndiyambulela kakhulu uThixo owagibela wena tata. Ndiyambulela nomama wandifaka ekhaya leZwi, umama uMthwane. Ndiyamthanda kakhulu uThixo. Imfundiso zakho tata, ndibonga nobufakazi babazalwane. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi ntambama. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Nsibande, uDr. nomama umpostoli Nsibande, abazalwane bonke basentabeni endlu kaJehova. Kuyabonelela nabazalwane bonke basekhaya leZwi kwelihle igama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Ntambama nje ngihleli bangcwele, ngizizwela ukuthula nokwenama enhlizweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi esifundiswa ngalolu hlobo. Ngisalalela ubaba umpostoli efundisa ngenhlanzeko, efundisa ngokuzithanda. Bazalwane, ngabuka ngathi awunkosi, impela uyasithanda lezi mfundiso, azisakhulunywa nasemabandleni sekuyasatshwa ngoba abazali bayakhubeka. Kodwa nje kumnandi ukuba sekhaya leZwi bangcwele ngoba sifundisiseke. Ngiyambonga uNkulunkulu mina ngokuba phansi kwalolu phahla lasekhaya leZwi lenganyelo ubaba umpostoli Nsibande, ngoba akekho bengakhuluma kanjena ngisho ey'nkonzweni zabo omama bebodwa, akekho bengafundisa njengaye. Kodwa uNkulunkulu umkhethile waveza oPetro besikhathi abazoshumayela ivangeli. Esasho ubaba umpostoli ukhuluma ngombono ukuthi kwavuleka imbobo encane wase ufaka ubuso, ukuthi ngempela kwakukhanyiselwa mina, angazi abanye, kodwa ngiyabuka mina uNkulunkulu wezotakula mina ukuthi ngingasali. Angazi nje enhlizweni yami khona lokho ukuthi inkosi sozilandelela sithini, sewufundise kangaka, siyophendula sithini kuNkulunkulu. Ngiwumkhuleko wami ukuthi inkosi ngingafunyanwa ngikulaba owazogcwalise kumbhalo ukuthi banamabunzi anqala ngenxa yenkani nokungamlaleli uNkulunkulu. Osebenzisa ubaba umpostoli Nsibande, siyabonga kakhulu ubaba umpostoli. Ngibonge nanokuthi inkosi yami ufike ngasekhaya ingane zikubone zazi ukuthi ukhona lo baba ohlale u-anti ekhuluma ngaye. Enhlizweni yami nje inkosi yami ngajabula, ngazitholela isibusiso esimangalisayo sokuthi nje uJesu Kristu inkosi encekwini kaNkulunkulu. Akanigcine ubaba umpostoli, uNkulunkulu nomama sigcinele nje ukuthi nesizulwane esizayo kube nemphefumulo ezozalwa eyofuza wena, engayocompromise ngezwi likaNkulunkulu. Sisesikhathini sogcina ukuthi take it or leave it. Siyambonga uNkulunkulu, ngisho nje uJesu Kristu inkosi
uJesu Kristu inkosi siyanthanda kakhulu. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kubaba nomama ekhaya leZwi entabeni kaJehova kuyabonelela. Baba ngibonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyabona ukuthi kade ngikhumbula nje ekuseni ukuthi hayi umkhosi ka-21 days uyasebenza kakhulu baba. Ebandleni bengikade ngasetshenziswa nje ibandla lonke nje nayo ungcotshwa osiphetheyo bengangisebenzisi, benginezathu-ke vele ungathi uma ngabe ngidlulisa izwi lamaqiniso khona lezi zinto lezi ey'ngadingekiyo ukuthi yikhulunywe, ungathi manje na uchitha nabantu abasha. Manje na bese ngivele sengikwamukeleka ukuthi hhayi angisebenzi vele ebandleni, angisetshenziswa, ngakwamukela nje ukuthi kunjalo ngoba uNkulunkulu uyangisebenzisa lapha ngisebenzisa khona. Kuphela bengisebenza-ke ebrentshini, ibhrentshi yami engikuyo yama nami yathi yona cha siyadinga lezi zinto uNkulunkulu ayibeke kuwo. Ngagcina-ke ngisebenza ebrentshini kuphela, kodwa nje umfundisi ubengangisebenzisi. Ngikwamukele futhi uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngamukele ngingabheki lutho, ngingazondi muntu. Ngomkhosi ka-21 days kuleli viki njena ngithola i-call evela kumama mfundisi, uyacela ukuthi ngibakhonze ngesonto ngizwi lenkosi. Ngithi hawu Nkosi yami, ngagcina nini ngoba phela sengeke ngibe khona ngi-athende kuphela, ngidle nje nami ngihleli phansi, kodwa nje ngithuke isimanga ukuthi ngizokhonza ibandla. Ngakho ngiyabonga kakhulu baba, umkhosi ka-21 days khona iminyango oyivulayo empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela kuba bangikhulekise, ngilokho ngikhuleka sengike ngathatha nje u-3 days. Ngicela ukuthi uNkulunkulu 3 days wami ngiqeda namhlanje, zoqala kusasa-ke ukudla. Ngicela ukuthi uNkulunkulu angisize ame nami ngesonto, ngami ngingedwa, ame nami angisize. Ngiyacela kuba bangikhulekise, angithwale, avele yena uNkulunkulu, ungaveli mina, kukhulume yena phakathi ebandleni lakhe, kungakhulumi mina. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu baba ngomkhosi nangomkhuleko baba naye esincusela. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Bengithi angilethe udumo nje uNkulunkulu baba, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela zithandwa zezulu, mama nobaba. Ngiyabingelela egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi, zithandwa zezulu. Siyabonga bazalwane ukuthola ivangeli, ukuthola uNkulunkulu ekhuluma, esibuyisa. Nginobufakazi bokuthi Nkosi uNkulunkulu wangisiza. Ngibonga umzalwane wangifaka, uMrs Mahlobo. Ngiyambonga kakhulu umntaka kaNkulunkulu. Izindaba engizizwayo bazalwane, uthi noma ehlele esitulweni mawuzwa umntaka kaNkulunkulu eyibeka izindaba, uzwe usuke esitulweni ungazi ukuthi usuke kanjani esitulweni. Ngiyambonga uJesu, ngiyambonga uJesu. Ukhuluma amaqiniso, ukusibuyisa la kade sakhe khona, ukusibuyisa la kade sesingene khona, ukusibuyisa la kade singamile kahle khona. Siyambonga kakhulu uJesu bazalwane, siyambonga ngoba kunsibande nomama. Siyanibonga bazalwane, siyanibonga wey'thandwa zezulu. Unani kuphi konke lokhu. Siyanibonga bazalwane, siyanibonga. Nasibuyisa nabaphumayo bazalwane bezwa ukutinyelwa. Inyosi phela amazi ikutinyela ngeke uhlale, kodwa sibonga ukuthi sihlale noma sitinyelwa, sikhipha ameva, silinde ukuyovuma izono kubaba. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu. Nkosi uJesu, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela bamtibande nomama. Baba, ngifisa ukubonga kakhulu, ngiyabonga ukuba la ekhaya leZwi, ngiyabonga kakhulu. Mina ngingene la ekhaya ngoJanuwari, January mhla ka-3 ngingena. Ngabhuka mhla ka-5, ngathola idate yokuvuma izono. Ngaqala lapho-ke baba ukubhala phansi izono zami. Ngiyakhumbula njalo uNkulunkulu uyangisiza, ngiyakhumbula konke engikukhumbulayo ngendlela ngikubhala phansi. Abantwana bami angikaze nasekukhulelweni kwami
angikaze ngiphuze lutho, angikaze ngiphuza kwamuthi kwatshwala, angikaze bakhishwa nyoni. Ngasekhaya asikusebenzisi konke lokho, angisebenzisi. Kodwa baba ngiyabonga ngenxa yokuthi sebakhulile nangenxa yokuthi ekhaya ebandleni la ngikhonza khona izinto ey'ningi azenzeki ngendlela, noma ngabe ukhipha okweshumi, noma ngabe uyanikela, noma ngabe kuyaplejwa, noma ngabe uyenza ngayiphi indlela, akwenzeki. Mhlambe ingakho noma thiwa bayakholwa kube khona lokho ngoba bakhulile. Umuntu mesemdala awusakwazi ukumcontrola, ukumenzela ama-decision, wonke ama-decision ofisa ukuthi aphile ngawo. Ngiyacabanga akuhambi kahle, bayakwenza lokhu nalokhuya ngoba sebebadala. Unumber 2 wabo uyi-keyboard player ebandleni, ngangokuthi lento kuthiwa ukugcatshwa abakwazi nje lokho. Abantwana engibakhulise esandleni ngezwi likaNkulunkulu. Okunye-ke baba, kukhona umzalwane okhonza kwelinye ibandla obenenkinga serious, ngamfica ekhala. Ngase ngimsendela umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9. Ngesikhathi ngisamsendela i-voice note akashongo lutho, futhi akabonganga, akashongo lutho, wathula. Kodwa kuthe namhlanje sengidlula kuye la sebenza khona, wadlulisa ukubonga kakhulu baba. Wathi ngikubonile embonweni wami, ngakubona ngilwa ney'nyoka, kodwa waqhamuka wena. Ngayibona iy'nyoka zanqamuka amakhanda onke. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabingelela ubaba entabeni yendlu kaJehova nasekhaya leZwi, ubaba nomama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Kusangene ku-21 days ngagula kakhulu. Thatha yonke imithandazo ngayibeka lapha. Kodwa nje kwaba yilokho, ngaze ngabucela ubaba, ngabuyela eceleni nobaba, ngathi baba hayi seyingangawe, ngicela ungikhulekele. Ngithanda ukunitshela bazalwane ukuthi ngathi ngingakawuvuli umkhuleko ngezwe egazini lami ukuthi hayi khona okwenzakalayo. Ngathi kubantwana ningibhekeleni efonini, hayi khona okwenzakalayo. Ngempela ngathola sekukhona umkhuleko, ngathi akwani uNkulunkulu uyasebenza. Ngineminyaka emithathu ngilele phansi, kodwa ngalelo langa ngavuka, ngaphumela phandle, ngabona namabhentshi esegcekeni lami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngekhaya leZwi. Nangawe baba, ziningi iy'fundo esizitholayo. Lokuphila siyaphila kakhulu ukuzwa izwi laNkulunkulu usuku nosuku. Ngiyambonga uNkulunkulu, noma ngenayo ifoni ngisebenzise kababa wasekhaya, kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungisizile ngawe baba. Inkosi yomusa inibusise. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli ekhaya leZwi, umama uNtsibande, abazalwane bonke ekhaya leZwi, abasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngokukhulu ukuthokoza nangokuzithoba ngiletha ubufakazi. Emva komkhosi ka-21 days ngigule kakhulu, ngagula. Wangiqala nje ukugula mhla ka-18, ngazizwa ukuthi ngagula kakhulu, kwahlukanisa ngenhla nesingenzansi, ngabambeka kakhulu. Ngathi ngiyahamba kwangahambeka, kwangaphakameka, ngakhuleka, ngambuza uNkulunkulu ukuthi kulaphi. Masishane nje ngabuya ngaya ekhaya ngoba ngangubambele entabeni esontweni sikhonzela kulo. uNkulunkulu wayiletha impendulo ukuthi awungisebenzeli mina, uyasebenza impela, kodwa mina okwami awungisebenzeli. Ngaqala abazalwane, ngagena door to door, ngathola abazalwane, ngabathola ngendlela eyisimanga. Namanjena nje ngimcabanga umuntu ebusuku, ngivele nje ekuseni mange ngakuyena athi kodwa gogo wawuhleliphi. Kwaphela ukugula le ngicela ukusebenza nokufuna abantwana basekhaya leZwi, kwaphela ukugula kwanjenya ngaphila. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Engisho ukuthi bazalwane asisebenzeni, uNkulunkulu uthi asisebenze. Kunzima kona, kodwa uJesu edoba olwandle ukuthi bathi abafundi
asibambanga lutho, kodwa wathi phonsani amanethi ekujuleni kolwandle. Bathi bazalwane uma bewaphonsa ekujuleni kwelwandle babuya nazo iy'nhlanzi sezigcwele. Wathi zikhipheni lezi eningezozidinga, bazikhipha nangempela bangazidingi. Wathi kusaleni izidingayo, zasala bazidingayo babuya nazo bayikhaya. Nathi bazalwane kuzoba kanjalo, sizodoba sizithole iy'nhlanzi ezinye uNkulunkulu angazidingi, kodwa azidingayo sizohamba nazo siye ekhaya bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga, sengiphilile, ngiyasebenza ngendlela eyisimanga. Ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba apostoli. Nami ngithi angibingelele ekhaya leZwi kubazalwane nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Bingelelwe ubaba nomama nomndeni wonke kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Nami ngithi angidlulise ubufakazi baba ukuthi kulo 21 days ebesingene kuwo uNkulunkulu uye wasiphendula ngogesi wasebandleni. Noma-ke besisingekho kulo ibandla, kodwa uNkulunkulu usiphendule sesingekho. Sathi masiphuma nje ku-21 ugesi wawufakwa ebandleni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ungasijabhisi ngoba sasesabika kompostoli ukuthi cha, ugesi siyawucela ebandleni awungeni, sesibabambile o-3 days no-5 days kodwa siwuthole. Hawu, umpostoli wavele wathi niyadlala-ke nina 3 days 5 days, into enkulu kangaka ugesi webandla, niyaganga-ke nina. Eyi, wasibasela-ke umpostoli. So siyambonga uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu. Thanda kakhulu ukubonga amandla umkhuleko owenzekile. uNkulunkulu usijabulisile kakhulu. Siyamnxusa ukuthi asiqinisele umpostoli, aqine kona konke, aqhubeka ngadikibali. Siyahlupha kodwa siyamnxusa uNkulunkulu ukuthi asenzele umusa, amqinise njalo, abe yisisebenzi esinakekela kahle ukwenza umsebenzi wakhe ngokwethembeka. Siyabonga kakhulu mpostoli. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga nje nokuthi sesidlulile ekhayeni leZwi, sesike entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, kumnandi ngenxa yezwi. Ngihlulwe yizwi-ke mina bazalwane elithi yena ofundiswayo makahlanganyele nomfundisayo ezintweni zonke ezinhle. Hayi la nginqoba bazalwane, nginqotshwe yilona la ngithatha la ngijikijela entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyakubingelela nomama wethu nabazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ekhaya leZwi. Ngiyambonga baba uNkulunkulu ekuseni kakhulu. Enhlizweni yami nje nginomphakamisela kakhulu uNkulunkulu. Hey, uNkulunkulu uyamangalisa. Hey baba, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sibonga kakhulu isineke sakho nokusifundisa. Abona impela kade ngaqala ukukhonza, kodwa bengiqala nje ukungena enkonzweni ka-21 days. And bengingayithembi. Kodwa ngakholwa nje enhlizweni yami ngathi njengoba ngisekhaya leZwi, yonke into eyenziwa khona, yonke imikhosi eyenziwa khona, akukho engizothi hhayi kuzongihlula. Ngayitshela lokho nje ngakholwa. Kwathi ebusuku ngaphupha sengazathi umfundisi wami sihleli nje so-3. Bese kuba khona obunye buka ngathi nje useyingane. Elokhe ngibuza umbuzo ngiphendule, ngiphendule. Uthe ngisuka futhi lapha sixoxe lutho, akukhulunyiswana. Avele asuke umfundisi anginikeze amaphepha awu-2. Uma ngithi ngiyabuka lamaphepha amakiwe,
abhalwa i-total omabili wanginikeza wona. Hawu, ngaphaphama ngamangala. Then the following day ngaphupha sengazathi ngikhwela intaba, sengazathi nje kufanele nginyuke. Hayi, mangithi kuvele kunyuka-ke ngithi gala gaqa ngaphezulu. Hayi, ngavele ngabona ukuthi hayi ngeke ngizonqoba. Hayi, ngihamba nginesibindi-ke endleleni. Hayi, kanti impi ikhona. Uthe kusuka-ke lapho ngavele ngaphupha ngolunye usuku, ngosuku olulandelayo futhi ngabona ukuthi hayi kanti impi inkulu la. Ngabona-ke kusho ukuthi kwakusathane nje kahle kahle. Ngoba ngabona inyoka inamehlo aluhlaza yavele yazoma phambi kwami. Mayima phambi kwami, hayibo, ize yaphefumula amehlo aluhlaza ngathi nje awekati lasendle. Hawu, manje ngiyabheka, hayibo. Kodwa futhi ngavele ngesabukana nje. Yagcina ingangenzalo ukuthi idinwe ifa. Yagcina sibukana kanjalo, yagcina ingenzanga lutho. Mase ngiphaphama ngathi mina engisaba kanje inyoka bekwenze njani? Bengibuka ngathi nje ngaze ngibukane. Ngambonga nje uNkulunkulu. Impi khona inkulu. Uma ngibone isidingo mina sokuthi kakhulu imikhosi yadingakala ukuthi siphile ngawo, singene kuwo. Ngoba khona izimpi nje ey'cashile obonayo ukuthi hayibo, usathane phela uyalwa la. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, nibusise. Hayi, ngiyayibonga nje uMelezalo, yazi ngithandile inhlanzeko bakwethu. Hayi, thina sigibela amabhasi esibona iy'manga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. UJesu Kristu inkosi akukhulise nje iqiniso lohlala liyiqiniso. uNkulunkulu muhle, siyabonga baba egameni likaJesu, amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngibingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngithi angiluthele lobu bufakazi uNkulunkulu abenza empilweni yami. Ngibonga kakhulu ngesonto leli sisuka kulo, sivuka ekuseni saye esontweni njengokujwayelekile. Kodwa sithe masifika khona umntwana waqala wakhala ngekhanda, sesiphakathi esontweni emagcekeni. Kwathi noma zama ngena ngaphakathi esontweni ngamshiya ehlezi phandle emotweni. Lamqinisa kakhulu, kwaya ngokuba nzima yonke into. Enhlizweni yami-ke ngasheshe ngadicayida ngokushesha ukuthi no, angize enkonzweni lapho baba enikhonza khona entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sisangenile khona. Ukwazile baba ukumthandazela. Ngimbonile uNkulunkulu engenelela. Ngoba kwathi noma sesingenile ngaphakathi enkonzweni, ngabona ukuthi khona kuya ngokwehla kancane ikhanda ngendlela limphethe ngayo. Noma wayeloku eqhubeka ekhala ukuthi izandla kasazizwa, noma umthinta yonke into inambu. Kodwa nje uNkulunkulu ngiyambona, kimi kwafika ukuthi no, umoya kaSathane uyaphuma. Ngoba umoya obumnyama awuhlali la kunokukhanya khona. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sathi siphume esontweni enkonzweni ese-right, eseyikhulumela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba lento ibisimdisturbe kakhulu kusukela ngonyaka odlule. Esikolweni edamane equle kabengilande, engasakwazi ukukhuluma, engasakwazi ukuhamba. Uthi kuvele kusinde yonke into. Iyodwa kodwa into ebengihlale ngimtshela yona ngithi akathi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngimlalelisa nomkhuleko ngithi abawukhuleke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba kukho konke asenzela khona ngempilo yakho. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Njengamanje ngiyakhohlwa uzofunda kahle esikoleni ngoba useze wadropha. Ngisho namamaka akhe kancane kancane ukukhuluma naye bethu uyakhohlwa. Nasesikoleni bengasafundi kahle, umbone ukuthi uyakhohlwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyakhohlwa uNkulunkulu uzomenzela konke, agcine ebe-right nasemqondweni, afunde kahle esikoleni. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyakubingelela baba kanye nomama nabazalwane bonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Nami ngithi ake ngibonge uNkulunkulu nje baba. Ngiyambonga uNkulunkulu, nami ngibe umunye ongena emkhulekweni emkhosini lo kade ukhona 21 days. Ngiyambonga nje uNkulunkulu baba kakhulu. Kuningi nje uNkulunkulu engimbuka kona baba. Ngingena ekhaya leZwi, bengiyitreatment ye-BP, kodwa nje selokhu ngangena, hayi, ngambonga uNkulunkulu ukuthi nje angisayidli treatment. Futhi nethi ngo-check-a ngifike kuthiwe nje hayi i-BP yami ikahle.
Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyambonga kakhulu ngene ekhaya leZwi osifundise zona, usifundisa ngokukhuleka, sifundisa ngokukholwa ukuthi kahle hle ukukholwa kuyinto enjani. Siyambonga uNkulunkulu, bayisithi sisindisiwe impela iminyaka. Kodwa besingakaze sizithole imfundiso ezifana lezi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyakubingelela kanye nomama nabazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyafisa Baba ukudlulisa ubufakazi uNkulunkulu into angenzela yona. Kade sisemkhosini ka-21 days. Kuthe mhla ka-15 ngavele ngalinotha nje lokuthi mhla ka-15 ngakhuluma nje uNkulunkulu ukuba ngenzele ukuba umntwana ube ngasedolobheni efuna umsebenzi. Mefuna umsebenzi-ke kuthola ukuthi sekuyophela inyanga. Ngabona ukuthi inyanga izophela imali yerenti angizoba nayo. Hayi ngamtshela nje ngathi uNkulunkulu ngiyakucela ukuba unginikeze nje noma kuthiwa itorho, ngoba kumanje vele u-aplayela i-served training. Mese aplaya kanjalo kufuneka athole indawo. Mese ethola indawo nakhona uma ngikhuleka indawo avele ayithole ngalo suku. Ngakhulekela ukuthi athole umsebenzi. Ngayo mhla ka-15 wathenjisa ngakusasa mhla ka-16 wayeqala njengoba kuphela inyanga nje uyirentele. Wathola nezinto azoba nazo kuleyo ndawo arentele. Ngiphakamisa nje amandla kaNkulunkulu nanokuthi Baba sifundise ukuthi sizikhulekele singalesi reporter uNkulunkulu wawo wonke umuntu. Namanje ngiyakholwa futhi uNkulunkulu uzongilekelela ekuthenini athole futhi in-safe training. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngenzela umusa. Kuningi angenzela khona, kuningi Baba. Ngiyakhumbula nje futhi into angenzela yona kulezi khona lapho emkhosini. Wavele kwakhona inkawu nje ehluphayo, ngaguqa ngakhuleka nomkhuleko kaBaba. Wangikhombisa futhi uNkulunkulu ukuthi hhayi akufanele ngikhulekele mina ngedwa la, ngifuna ngikhulele namakhelwane bami. Wayevele wayibuyisa. Kuthe mase ngimbulekele lokho ngakhuleka, ephindanga yabuya. Ngambonga uNkulunkulu engenzela umusa. Ngayibona futhi nasebusuku ngiphupha nje nginqobe impi yey'nkawu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu ngimnikeza udumo. uNkulunkulu asenzela khona kukhulu. Ngene ekhaya leZwi ungenzela izinto ezinkulu. uJesu Kristu inkosi Baba, nibe nosuku oluhle. Amen.